uZakhele Lepasa uhlukane ngokusemthethweni Orlando Pirates ngemuva kokuphela kwenkontileka yakhe ekupheleni kukaJuni. Lo mkadlo oneminyaka engu-28 ubudala ushiya kumabhakabhaka eseshaya amagoli angu-15 emidlalweni engu-64 kodwa waphuthelwa isizini yonke ka-2024-2025 ngenxa yokulimala. Ukuphuma kukaLepasa bekulindelekile ngemuva kokuthi ehlulekile ukuhamba neqembu ohambeni lwabo lwangaphambi kwesizini eSpain. Umncintiswano wokuqala kuPirates ushubile njengoba uJehofas Amabasa, Evidence Makgopa kanye nabasanda kusayina behamba phambili. Ukuqhubekela phambili kunikeza uLepasa ithuba lokuvuselela umsebenzi wakhe futhi athole isikhathi sokudlala esijwayelekile. Maningi amaklabhu angafuna lo mgadli odabuka eSoweto. iSuperSport United ingase ifune umgadli njengoba uBradley Gropper esondele ekupheleni komsebenzi wakhe. iStellenbosch FC yaziwa ngokuthuthukisa abadlali futhi inikeza abahlaseli isiqalo esisha esivumelana nesimo sikaLepasa. Kanti ukushintshela kumaliga aseNyakatho Afrika nakho kungaba semakhadini uma kuvela isicelo esihle. Ngemuva kokuchitha isizini yonke eceleni, into ephambili kuLepasa ilula, isikhathi somdlalo. Udinga iqembu azodlala khona njalo, abuyise ukuzethemba, aphinde alwele indawo kubafana bafana. Abalandeli bebhola balindele ngabovu ukubona ukuthi uZakhele Lepasa uzodlulela kuphi. Isiqalo esisha singaba yilokho kanye akudingayo ukuze abuyisele umsebenzi wakhe endleleni.